Ungabe uyawudinga yini utestosterone? Abaningi bafika sebebiza ngegama sidinga utestosterone. Ungabe uyawudinga yini? Uyadinga yini ukufaka omunye? NguDr. Thabile weather Blue Clinic, iklinikhi yamadoda eseThekwini. Ngibhala upage 9 olanga langempelasonto la sidingida khona iy'nkinga amadoda abhekene nazo, siqinise kakhulu ey'nkingeni zasekamereni. Ngiphinde ngibe noDr. Love Nsizwa kaMshengo Khosini FM njalo ngoLwesibili kusuka ngo-1 kuya 2 ezintathakusa ehleleni ikhaya lokhozi. Thank you for buka le video. Thank you for getting to this part. Ngiyabonga kakhulu for the 1,000 followers. Thank you very much for the 1,000 followers. Please like this video, comment and suggest ama-topics amanye enithanda sikhulume ngawo. Ngiwu-The Blue Clinic by Dr. Thabile on Facebook, on Instagram and on TikTok. Mase kuthi-ke ake sibuye sikhulume ngo-testosterone. Uyini u-testosterone? Testosterone ile hormone eyenza abantu besilisa bebe abantu besilisa. Yenzani? Inika izwi leli lithe uqina lamadoda, ibanika iy'nwele ey'ndaweni ey'thile, ibanika amathambo aqinile and ibanika more muscular lona bodies than abantu besifazane. Mase kuthi promoter ukuthi amafutha, siyazi ukuthi kubantu besifazane amafutha athe ukuba senzansi kanti kubantu besilisa ahlala ngaphezulu. Yenza zonke lezi zinto kanti okukhulu kunakho konke yenze ekamereni, yenza izinto ihambe nje ekamereni. Iyasiza ekuvuleni inhliziyo, iyasiza nasekuqineni kwelona kwendungu. Ake sikhulume ngempilo ka-testosterone ukuthi ihamba kanjani lapho ukhula impilo iqhubeka. Kwenzakalani ku-testosterone? Sobuyele ekutheni ungabe uyawudinga yini testosterone? Siyazi ukuthi uma uzala umncane usuke umncane ngenxa yokuthi wenziwe emasendeni. Amasende yakho uma uzalwa asuke emancinyane kanti akugcini lapho kuphela, usuke uphuma emzini womuntu wesifazane, so une-influence ama-hormones omuntu wesifazane. Lapho-ke ukhula between 14 and 16. Siyazi ukuthi abesilisa abaningi bashaywa yizibulo lokuthi ebusuku zibahambele kahle. Bahambela kahle, there's a lot of excitement. Basically umzimba usuke usukutshela ukuthi uyakhula, utestosterone wakho usumningi, usulungele ukwenza inkonzo yasekamereni. Awugcini-ke lapho, uyaqhubeka unyuke ku-18. Siyazi ukuthi it's the peak. Umuntu wesilisa ona-18 usuke no-testosterone omningi kakhulu ngale ndlela. Yikho kubungathi there is that ukulwana bathini kunegama elithile esetshenziswayo kodwa kubantu abana-18 ukuthi indaba benjengoba benjalo, but we know that they're driven by hormones kakhulu because umuntu wesilisa akasoze aba no-testosterone omningi njengalo anawo mayina-18. Mawusuka ku-18 uthi ukwehla kancane but it stays high from after 18 till the age of 30. U-30-ke la uqala khona u-testosterone ubamba indlela eyaphansi. Lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi ushintsho oluthile sezoqala libonakale, kanti siyazi ukuthi lapho kushaya inamba enkulu u-big 40 lapha kuhlale kukhohliswana khona kuthiwa life begins at 40. Kubantu besilisa testosterone is down at 40. Ukwehla ka-testosterone get 40 kuchaza inkinga ey'thile. Siyazi abantu besilisa abaningi mabefika ku-40 kuba nokukhwehlela okukhona ekamereni, kuba ney'nkinga ey'thile ey'khona. Ithi inhliziyo ukwehla kancane, ebone nokuthi ungathi hayibo ekuseni asavuka eqinile. Kuba nazo zonke lezi zinto ezenziwa u-testosterone ey'bone ukuthi hayibo zithi kuba nokushintsha okuthile. Ila abantu besilisa beqala khona kuba ney'nkinga zasekamereni. Kuyashiwo ukuthi at 40 usuke una-50% wa-testosterone lo wawunawo ngesikhathi una-18. Cabanga u-50% inamba enkulu kangakanani. Kuyasho-ke ukuthi ngaba ney'nkinga ey'thile ongayithola zasekamereni lapho sofika eminyakeni ewu-40. Azi ukuthini ngalokho? Azi ukuthi into ezokwenzeka kubantu besilisa abaningi close to kuthiwa between 40 and 70 years. Abantu between 40 and 70 years, u-50% wabo vele uzoba ney'nkinga zasekamereni. Lokho kuzama ukubonisa ukuthi amathuba okuba ney'nkinga zasekamereni aphakeme kangakanani. Ngiyazi abantu besilisa behleli bexoxa bodwa akekho ney'nkinga zasekamereni. Wonke umuntu ihamba wonke into imhambela kahle, kanti the moment sijwayela this thing yokuba ne-support, sitshelana iqiniso, it might take us somewhere ngokwazi ukuthola usizo nokushare information. Umbuzo kade siwubuzile ukuze sixoxe yonke le ndaba ukuthi ngabe wena uyawudinga yini utestosterone? Okokuqala impendulo eqondile cha. Awudingi ukufaka utestosterone. Udinga kuphela ufaka utestosterone lapho usubona udokotela wakuhlola wabona utestosterone wakho phansi waseyakubuyisela wona. Siyazi ukuthi abaningi ngenxa yokwazi ukuthi igora ijova utestosterone bafuna utestosterone nabo khona bezoba yidlakela. Asiphiki utestosterone isishilo ukuthi ezinye izinto owenzayo ubuild up body muscle. Qonda ukuthini lokho?
obviously uma ujova testosterone now uzothola lona body muscle, uzothola iliphi izovula inhliziyo kancane, izovula inhliziyo kancane. But iqaphela testosterone ufana ncamashini noshukela. Ngiyawuthanda ushukela, zonke imbonelo zami ihlale zingoshukela. Ufana noshukela kanjani? Buka la, ushukela siyazi ukuthi kunenombolo ukuthi makwaba yona ngaphansi kwayo ushukela wakho wehlile kufanele wenzeni, khona inombolo ukuthi makwaba ngaphezulu kwawo ushukela wakho unyukile kufanele wenzeni, kuney'namba ezimbalwa esifuna ukuthi uhlale kuzona inkingeni zashukela. Fana ncamashi no-testosterone. Asikululeki ukumane uhambe uyoqalela u-testosterone ungahlolwanga. Ngoba yini? Ngoba mawuphansi uzokunika inkinga yasekamereni, uzobona umzimba uzothi ukuvuleka kancane. Ngizoyenza enye ivideo sokhuluma ukuthi ubona ngani testosterone uphansi, kodwa nje uyayivala inhliziyo yasekamereni. Mawumkhulu utestosterone wenzani, mawuphakeme wenzani testosterone? Okufanayo phela nalokhu makuzocansini, okunye kuyahluka, so wenza enye ivideo futhi ezokhuluma ukuthi testosterone ophakeme wenzani. Kodwa nawo yayivala inhliziyo yasekamereni, ayiqini kahle. Sonke siyasazi sisho sithi amamasela amakhulu awavuka kithi, sonke sake sayizwa into enjalo. So lokho kuchaza ukuthini, umuntu owenza ilona si-correct leyo ingxabanisa ama-bodybuilders leyo. Ama-bodybuilders angawusebenzisa i-testosterone awanazi inkinga yasekamereni. Ningasho ukuthi kusho mina ningixabanisa nje nama-bodybuilders. Ama-bodybuilders awanazi inkinga yasekamereni, kodwa ama-bodybuilders a-abuse ama-hormones na-abuse testosterone ayaba nenkinga yasekamereni. Ngoba kwenzakalani? Testo wabo uzube ngaphezulu kwale namba edingekayo. Yebo phela mase umningi kakhulu wenza ama-muscles kakhulu. The moment usuwenza ama-muscles kakhulu kwenzakalani? Kuyavilapha ekamereni. Yebo asiqondeke lokho, akusiwona wonke ama-muscles anenkinga yasekamereni, but ama-muscles enziwe ngama-steroids angacontroliwe. We know that other people basebenzisa ama-steroids kodwa bayawacontrola, abanazo inkinga enjalo. Kodwa ke ngokuvamile ama-steroids enza inkinga zasekamereni. Yilokho okubalekile, uyawudinga wena testosterone, hlolwa, bona makunempawu ezithile oyibonayo ezenza ukuthi ucabanga ukuthi testosterone wakho phansi. So kwenza ivideo futhi ngalokho, sukumela lokho, enza okuthile ngalokho, hamba uyobonwa, ungagijimi nje uthatha testosterone ngoba lokho ngesikhathi akusiyona indlela yokwenza. Siyabonga ukuthi ubuke kwaze kwafika la. Please like this video. Sizokulethela enye testosterone ophakeme, ophezulu kanye no sengikhohlwe isithathu sekuzoba yini, testosterone ophakeme, testosterone ophansi, ukuthi testosterone wenzani emzimbeni. Ngizakwenza lawo video zami ukuthi ngilale namhlanje ngiwenzile. Siyabonga. Please like the video, comment and suggest my topic. You can go inbox me or ungisendele message with the Blue Clinic by the Blue Clinic DBN. Or send me an email on the Blue Clinic DBN @gmail.com. Send me an email uma ufuna ukusuggesta i-topic ofuna sikhulume ngayo. Khumbula, kufanele kube yasekamereni noma kube yocansi noma impilo yabantu besilisa, hayi general topics, hayi abantu besifazane. Thank you.